Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Utheke umayeni ku season 6 makuvela umpumelelo enza i-birthday celebration kamhlophekazi okumzukulu kamayeni. Athi yena akathandi ungenela okungena indaba zikaMpumelelo. Ngalesikhathi uMpumelelo ufike nenye intombazane kanye noma kaMhluphekazi. So mabefika azange umayeni asondele kubona, azange futhi nabo beye kuyena, kwaba nje naleyo distance. Nakuba-ke ku-social media sibona umayeni nengane uMhluphekazi isikhathi esiningi siyibone iy'thombe zabo. Uthi-ke umayeni akathandi ukuyingena lezi ndaba zikaMpumelelo because umbone ekhula, usazokwenza ezinye iy'nqumo, and into ayenza manje izombangela isidina. Mina ngizofakazela lamazwi kamayeni ukuthi izombangela isidina. Yabo isidina esenziwe uMpumelelo ngokufika nala abantu bakhe kwiphathi kaLwandle, sekumiwe laphayana, sekunomsindo, sekuney'nxushunxushu, uyakhuluma uMacele naye usuku yaze yadelela ingane. Akazi phela sikhulela ngendaweni ey'fanayo, yikho nami ngibone lesa senzo kudelela ukuthi umamkhulu uyathetha. Nakuba-ke mhlampe ngendlela yoku-communicate abazwananga kahle, bekumele ame umamkhulu akhulume aqede noma emthethisa. Mina ngazi ukuthi uma uthethiswa umuntu omdala uyayeka, uhambe, like kube sengathi uthi lento ayikhulumayo ayinamsebenzi. Hhayi bo, mina ngashiselwa ikhanda ukuthi hayi bo, uma wakho lo okhulumayo wena uyasuka uyahamba. Ngobani? Kuney'ntombi zakho oma bey'ngane abahleli laphaya emotweni babhajiwe odakweni bastakile. Bebeyaphi guys? Bebeyaphi? Niyayibona into esiyibukiswa ama-2K ukuthi manje kubikwa isisi ephathini. Hayi bandla. Usisi u-second girlfriend ukhulelwe. And mayekhulelwe uMpumelelo simbona kule episode le abebeya ngayo ephathini, uMpumelelo ekhuluma nobabakhe eceleni ukuthi baba sekwenzeka ukuthi nokuthi, okay, umseleko-ke uyamluleka-ke njengoba bakhe uyamtshela ukuthi akusiyo indlela lokufanele ukuthi ayihambe. Iphathi-ke esifani kule episode ukuthi nanguntombazane uye ePhathini phela kaLandle uzoba khona umamkhulu njengoma kaLandle, futhi-ke nobaba uMseleko uzogcina esekhona lapha ePhathini njengabazali. Abazali bazofika mhlampe noma ngaba isikhathi esincane, kodwa nje bazofika abazali mhlampe bajike. Nanku uyahamba uye KZN yena ne-pregnancy yakhe seku-5 months mangaphosisi. Tirelo usenzele-ke into, hhayi wenzile umlando girl, uyobika isisi ephathini. Bebeyaphi? Ningaze nithi hayi bo wakhuluma ngoTirelo yedwa noVuyokazi. Bebeyaphi iphathini? Iphathi yasemzini. Iphathi kabani? Kubizwana ngobani ubhuti we-boyfriend or ubhuti ka-future husband? Angazi, kodwa nje bebeyakhona lapho bobabili. Kufanele bephelezelane because impilo yama-2K bakwethu sesiwumndeni. Khona nalana uVuyokazi ediniwe idrama le yenzakalayo, wathi-ke uyafona manje, ufonela umalume ubaba omncane. Ngithi phela i-English yona-ke ithi uncle, kodwa kubaba omncane shuthi-ke ubhuti kababa uMseleko. Umfonela umtshela ukuthi kuyashisa la emjolweni or kuyashisa la othandweni. Impilo yama-2K impilo yama-2K. Athi hawu, mayixabane noMpumelelo akabafonela abangani bakhe, ufonela ubaba omncane. Kodwa-ke kwase kuba nokuthi-ke uVuyokazi yena-ke uyalotsholwa. Mhlampe kungenzeka ukuthi-ke iziyalo ezaba khona ukuthi uma kuba ney'nkinga ukhuluma nabomndeni, ukhulume nomndeni, sesiwumndeni. Ngoba ngizwile nala ethi kuLwandle ngeke ngikwazi ukuhlala ngingayi kwiphathi kaLwandle ngoba noLwandle siwumndeni. Hhayi-ke ngiyayizwa kaVuyokazi noma nje ngizwela kude nayo. Lona-ke uyohlangana noMacele ne-pregnancy. uMacele udiniwe ukuthi naba sebehleli emotweni laba
uthi usine shame bayathanda-ke bona. Uthi usine bayathandwa-ke bona ngoba phela ngeke bekwazi ukuhamba odakeni. Uma behamba odakeni bazoba nani vele. Nami ngisho njalo-ke ngisho bazoba nani. Okokuqala bebeyaphi? Musani uzama ukusi-understand-isa manje khona uthi hhayi phela bakhulelwe. Hawu, yini na? Ayimalini amakhekhe ephathi nenyama? Ikhekhe lephathi liyimalini? Kodwa engikwazi ukuthi ikhekhe lephathi noma ngabe kuthiwa ufuna elibizayo alidluli ku-1,000. Ungali-order nje uma ukuthi uyalihalela ikhekhe lephathi, uyihlalele la ehlala khona, uli-order nilidle kini. Baningi osisi ababhaka. Into engizoyenza nje manje ngizofuna labo sisi ababhakayo la ku-social media nginikeze ukuthi hambani niyo-order amakhekhe, order elephathi uma ukuthi uyalihalela. Lento yokuthi nje hhayi so uyephathini ka-boyfriend. Yini le ekhona enkulu ephathini? Ikhekhe lephathi, inyama, ney'phuzo. Yini ndaba pho ungathi-ke kuye no-boyfriend or future husband akakunike-ke imali uyithengele lezi zinto uhlale endlini ube namahloni? Anginilawuli kodwa-ke phela ngoba nizothi hayibo nangu-ke lo anti sezosilawula ku-social media. Anginilawuli amahloni kodwa sesiponi yamahloni iyenza ukuthi isithunzi sakho sivikele. Ngoba yabo nje mina angisazoyihleba lokuthi hayibo sisi ne-pregnancy ephathini sewusidakile odakeni. Why? Bewuyaphi? Beniyaphi? Hhayi yini kodwa and niyachaza-ke la ku-social media abanye bathi phela vele-ke ekhulelwe bandla ubezohambelana ubeyaphi? Yilowo umbuzo. Hhayi singakafiki nje ukuthi ukhulelwe kune-pregnancy or kunomseleko omncane ozayo. Ubeyaphi? Hawe ma, akakwayiwa kubo, akaceliwe, abalobolile nje usekuyaqala uyobingelela umamkhulu ephathini. Hawu sawubona ma, mina-ke nina ukuthi yabona lento engibabazayo inokungisabisa. Ngibona ngathi phela iy'ngane lezi ey'landelayo vele yiyo le mpilo esizojwayeleka. Angisho ukuthi ngiyazi nami ngazala indlela ukuthi u-right no-wrong ngiyawazi. Cha, angazi lutho bafethu kodwa nje hawu isisu ephathini yakubo ka-boyfriend. Why? Uthandiswa ikhekhe. Uma uthandiswa ikhekhe phela kucela le-boyfriend ukuthi hawu mfethu uthi uzama isithembu okusho ukuthi financially wena u-right. Awungiphe nje u-800 mhlawumbe leli khekhe lephathi engake ngalibona lu-650 u-ode-ke usaphothe osisi ababhakayo benza amakhekhe amahle uhlale phansi udla amakhekhe. Uma ufuna nama-cupcakes uphinde futhi u-ode. Hayibo hayi ngeke nina niyahlupha niyahala-ke nje futhi hhayi ukuthi niyahlupha niyahala nokuphapha kukhona phakathi. Ukhona lo othe kimi ngiyaphapha kodwa sisi ngicela silungise nayi into enokuphapha. Ngiyaxolisa nje ukusebenzisa igama lokuphapha kodwa la ngiyavuma. Pregnancy kwiphathi yaka-boyfriend kunomamkhulu wakhona nobaba wakhona. Wena nje usuyohlangana nomama ezala nesisu. Hhayi ama-2K ayasihlebisa kodwa. Sezothiwa hawu kahleni bo-anti iy'ngane y'phumelele kunani. Hhayi khona masibala ukuthi ikusasa ngabe sinekusasa esingcono asiy'halele ey'fana nalezi. Ey'fana nalezi hhayi azingeni kwikusasa. Sengisho lo uzothi kodwa-ke bangcono kunani baphumelele. Le mpumelelo le esasithi siyayisho sase-high school siyayifisa siyayihalela akuyona le. Khona impela baku-TV sikhuluma ngabo basibabona ku-TV kodwa akusiyo le. Asiyibali lena ukuze ungasihlaseli lo ozosihlasela. Kodwa-ke abafani nani wena ukhuluma
Akusikho lokhu dadewethu, akusikho lokhu bhuti, malume, ma, akusikho lokhu. Impumelelo le sasithi siyayazi sise-high school sizofika kuyona siyayibala, asibali lezi, sibale ezinye izinto. Nawe ngase sikuxoxela sithi ayiyona impilo iy'nganekwane ukuthi sasingey'fisa ey'ngaka. Sengisho lozo ozofika la ku-social media noma abuke komunye afunde hlampe i-post yomunye owazolalela le video masethi nje abantu ababhorekile empilweni because abaphumeleli, because kwasha kwacima kanjani. Hey guys, sasinawo amaphupho, sisenawo amaphupho, kodwa le ayikaze ithi shwi emqondweni ukuthi into enjengale. Nakhona ukuvela ku-TV nami ngiyakushayela ihlombe, benza kahle ifamily yona, hayi shame ibambile lento le yoku-understand-a i-audience yabo. Kuningi abasangakuveza kubantu bekulalele. Bazodinwa vele abantu, kodwa abantu banjalo-ke bazodinwa baphinde bawabuke lama-show. Kodwa omunye mhlawumbe ozothi nje aniveli ngisho ku-TV kwasacima. Sasingabali khona lokhu thina makube ngesikhathi makuthiwa sinethuba lokuthi amaphupho esifisa ukuwafeza nesikufisayo kuyini. Akusikho lokhu, akukho lokhu, akukhona. So sengisho ukuthi nje masuzoza ngaleyo angle uqala ukuthi hayi bo phela bona bavele ku-TV bangcono kabi kunani kwasho akusikho lokhu. Akusikho nhlobo. And ngidina kanjani leyo nto bakuvele ukuthi mina asibachazeleni abanye ukuthi mhlampe sithina besifisani kwasekwenzakalani, kodwa akasikho isidingo sokuprove i-point komunye nomunye because imibono iyahluka. Yebo-ke, ngiyalibonga ithuba. Kaze ngithini?